Amen, amen, Amen. amen, amen, ngiyayikhetha inkosi yasebuhleni bamaNazaretha. Xolisa amaNazaretha hlabele ngendlela engajwayelekile. Ngizobingelela abagcotshwa balapha ekhaya, umkhokheli nobaba umshumayeli nehamente engcwele yonyaso lwezulu. Amen. MaNazaretha lomfana oguqile uhlakanipho akashanyiswa khona lapha ekhaya. MaNazaretha, njengoba sikulolu hambo lukaShembe, sisohambeni olunzima kakhulu MaNazaretha, nobumnandi bakhona bunzima. Siyacela ukuthi singabantwana uShembe ngathi engasisikelela sikwazi ukuthi size sifele esandleni sakhe. Ikakhulukazi MaNazaretha, iy'nkinga ngokukhula kuye kuvela iy'nkinga ongazi ukuthi wayokuhlangabezane nazo. Ngiyafisa ukuthi nabafowethu laba abancane abasesikoleni abasilandela ngemuva, engathi uShembe ngabapha isibindi sokuhamba le ndlela kaShembe. Sikwazi ukuthi sibe nezinto esiyoy'beka kithi ey'nhliziyweni zethu nasemqondweni eziyosenza ukuthi noma kuthiwa sihlangabezana nobunzima, sikwazi ukuthi lobo buzima sibhekane nabo. Ngoba into yokuqala engiyikhumbulayo njengamanje njengoba ngiguqile ukuthi uma umfana wakuleli sonto, uma uyinsizwa yonyazi, kufanele wazi ukuthi uma ukule nkolo, ngisho kuthiwa unabazali bonke, unogogo nomkhulu kule nkolo, unomama nobaba nomalume nazo zonke iy'hlobo, kodwa kufuna wazi ukuthi njengoba ulapha kule nkolo kunendawo oyimele engamelwe ubaba wakho, engamelwe uma wakho, emelwe uwena kuphela. Ekufanele wazi ukuthi uma ukule nkolo ukholelwa abakini abangasekho, ngoba leyo nto iyokusiza ukuthi uma usungasenzi kahle ube nalo uvalo lokuthi mhlampe lento engiyenzayo, mhlampe lento izokhipha abantu bakithi ezulwini. Iyona into ekusize leyo ukuthi ukwazi ukubuyela endleleni kaShembe uma usungasenzi kahle uma usamncane. Lapha ekhaya kithi MaNazaretha, kwathi ngesikhathi se-COVID, lapho kwakuyi-second wave, la i-COVID yayidlalube, abantu behamba ngapha nangapha emhlabeni. Ngaleso sikhathi kwakade kugula ubaba, egula kakhulu, kunzima, nomsebenzi kungekho osebenzayo ekhaya. Mina ngaba nenhlanhla nje yokuthi amatoho engangithandi. Sekuloke ngaqeda nje isikole, angikaze ngasebenza. Umsebenzi engangasebenza isikhathi eside kona, ngasebenza u-3 months. Kungasebenzi muntu kunzima. Sithe sisezwa lobo buzima, sathola ucingo ukuthi ubaba wami omncane oyiNazaretha unenkinga yesifuba. Wayengapha ey'ntabeni zaseKranskop ngapha eHhozi, uwumakhi, shuthi khona la wayakha khona komunye umuzi. Sase sifonelwa kwathiwa kubi kakhulu uyahamba emhlabeni. Sathi singazi ukuthi sokwenze njani ngoba sibhekene nenkinga lapha endlini. Kwase sithola ucingo ukuthi entunjambili esibhedlela. Sathi sisalandela sezwa kuthiwa usesesitenga. Sithe masithi siyezwa kwathiwa akavumelekile ukuzobhekwa. Shuthi sahlala salinda ukuthi ushuthi lo muntu uzohamba emhlabeni.
sisacabanga nemali ukuthi lo muntu uma semngcwaba soyitholaphi. Kwahamba isikhathi, kwahamba iy'nsuku, kwase kufika ucingo lokuthi kufanele azolanda ayogulela ekhaya, alashelwe ekhaya ngoba kunzima imibhede, njengoba nje nangisazi isimo uManazaretha esasikhona ngalesa sikhathi. Sahamba isikhathi, sahamba, wayeseba ngcono. Ngase ngimfonela ngambuza ukuthi baba usunjani. Wathi mntanami, wathi noma singahamba emhlabeni singobaba bakho, wathi kodwa mntanami uze ungasuki esandleni sikaShembe. Ithi ngoba ngisho sibuka la ekhaya thina izinto ey'ningi sezisihlulile singobaba bakho, ithemba lethu selikuwena ukuthi uwe oyokwazi ukwenza lezi zinto esingazenzanga. Uthi ubaba wathi esesibhedlele, uthi wabona umzimba uhlukana umphefumulo uhlukana nomzimba. Uthi wabona ukuthi hawu ngiyahamba emhlabeni. Uthi ngase ngikhala ngathi awuShembe, nyazi lwezulu, iy'ngane zami zincane kangaka. Uthi wathi uma eyibona esibhedlela eManazaretha, wayibona esewomunye umuntu. Umethi uyabuka embhedeni wabona umzimba wakhe ulele embhedeni wasesibhedlele. Uthi uthe esabakaza kanjalo, uthi uyafuna ukuya emzimbeni wakhe. Uthi kodwa manje uyasabeka. Uthi uma isondela vana sisabe kakhulu uma seyahlehla. Uthi uthe esamangela kanjalo esibhedlele, uthi wase kuqhamuka unyazi khona la esibhedlele. Uthi uma kuqhamuka unyazi lathi hawu mntanami kawusekho emhlabeni. Uthi uShembe mntanami kunohambo engifuna siluhambe, khona izinto engifuna ukukukhombisa zona. Ithi asihambe mntanami ngoba isikhathi kasisekho, suhambile emhlabeni. Uthi bathe besahamba lapha phakathi esibhedlele, ithi kwase kuqhamuka indamhlathi kaMayelisa uBhombela eManazaretha. Yathi Shembe, lo mntwana kumele abuyele emhlabeni. Wathi iy'ngane zakhe yisencane kakhulu ngoba eManazaretha njengoba singabafana bakuleli sonto, kufunakale wazi ukuthi ngisho unganothando olungakanani esikoleni, kodwa kufuna ube nayo lento yokuthi ukufisa ukuganwa inkosazane yalapha ekhaya. Ngoba lo muntu wahamba wacela inkosazane, isililo senkosazana nesililo somuntu asifani. Ngoba shuthi umamncane wayekhala ekhaya, wathi baba mkhulu, lo muntu ufanele abuyele emhlabeni. Wathi iy'ngane zakhe yisencane kakhulu. Lithi unyazi kodwa lo mntwana khona izinto engisafuna umkhombisa zona. Wathi inkinga, wathi uShembe lo muntu make bawususa umzimba wakhe lapha, wathi ngeke asakwazi umphefumulo wakhe, ngeke usakwazi ukubuyela esidunjini sakhe. Wayesebuka iwashi, unyazi laselibuka. Uthi ubaba omncane bakhuluma uthi laselibuka iwashi lathi asambe mntanami esisheshe ukuze ngikwazi ukubuyisela umphefumulo wakhe esidunjini. Khona izinto engifuna ukukukhombisa zona, engifuna ukuthi uma ubuyela emhlabeni uyilungisa. Uthi baba basebelihamba lolu hambo nonyazi lwezulu eManazaretha. Lo Shembe siphambi kwakhe uyinkinga. Lo Shembe khona into, uma ufuna ukubona ukuthi uShembe uyaphila ngakuwe, othi uma umbona khona into efanele yenzeke uma ubona unyazi. Noma ngabe kuthiwa hamba, kodwa khona into efanele yenzeke. Ngithi noma sihamba siye eKhenani, ngithi uma ngiguqile uShembe edlula phambi kwami ngikhale ngithi Shembe, ngiyacela Nkosi lolu sizo engibhekene nalo lapha ekhaya, ungikhumbule Nkosi, ungiphe amandla okuthwala nyazi lwezulu. Yazi ubaba omncane behamba Nkosi eManazaretha, uthi bahamba, uthi liyashesha unyazi, uthi wahambe landela ngemuva. Uthi base befika kwenye indawo, ithi le ndawo yayinomfula omkhulu. Ithi lo mfula ugugula ngisho amatshe amadwala eManazaretha. Uthi wathi uma befika kulo mfula, uthi unyazi lathi malihamba lahamba phezu kwamanzi, uthi lawelela ngale lathi woza mntanami. Uthi wathi umethi uyanyathela omncane washo umfula ukumuka naye. Uthi wasebuyela emuva. Wathi baba, wathi lo mfula umuka nami. Wathi ubonani eceleni kwakho? Wathi ngibona ubhasikidi. Wathi hambe kulo bhasikidi, khona umnikelo ozowuthola lapho. Wathi uthathe lo mnikelo uwuphose lapha emfuleni, ithi la manzi azizonga mase uyawela. Uthi baba omncane wathi uma ifika lapha kubhasikidi, uthi wangawubona umnikelo. Wathi baba kawukho umnikelo. Wathi kanti awuhambini wena 23. Wathi ngiyawahamba. Wathi baba omncane senginesikhathi Nkosi yamakhosi ngingawuhambi. Wathi nebhuku lami akangilazi ukuthi selikephi. Wathi hawu mntanami, wathi lo mnikelo wa-23, wathi siwusebenzisa lathi nabo Shembe ukuthi uma usufika kule ndawo iwona owela ngawo lapha. Ithi uma ufika lapha, ithi siyawuthatha lo mnikelo, uthi siwuphose lapha emfuleni. Uthi uma usuyawela ngoba kuze ufuna uqhubeke nohambo lwakho, ithi lo mnikelo uma ungenawo, uthi ngeke ukwazi ukuwela lapha.
ithi ubaba mkhulu uThunyazi wasekhipha imali ephaketheni, ithi lase iyiphosa lo 20 rand emfuleni, ithi ayisema amanzi, athi woza mntanami, uthi wayesewela, uthi wayesebuka isikhathi, wathi hawu mntanami, isikhathi labantu sebeseduzane, uthi basebeshesha, uthi bahamba amaNazaretha, uthi bahamba, uthi befica indawo, le ndawo yayinesibaya esikhulu. Wathi ubaba uthi lathi uNyazi, uyabona mntanami ukuthi yini le? Wathi ubaba, ngiyabona baba. Wathi isibaya, wathi sinani? Wathi asinalutho. Wathi mntanami, wathi yonke imindeni yakini ehamba emhlabeni, wathi iyodlula lapha. Wathi kodwa uma beyofika kunjena, wathi ngeke bedlule lapha. Wathi ngoba njengoba usibona lesi sibaya singenalutho, kusho ukuthi beningayenzi imisebenzi, beningabagcineli abantu abangasekho imisebenzi. Uthi thina boShembe ngalesikhathi wenza umsebenzi lapha emhlabeni, wenzela abantu bakini abangasekho, unikela impepho. Uthi siyafika thina boShembe, uthi sithatha umkhono. Uthi mase uthatha lo mkhono, uthi sifike siwugaxe lapha kulesi sibaya. Uthi uma wenza umsebenzi, uthi sithatha umkhono wembuzi, uthi sifike siwugaxe lapha. Ithi uma uhlaba inkomo, uthi senza kanjalo. Ithi noma unikela impepho, uthi siyafika sithathe le nyama yempepho, uthi sifike siyilethe lapha esibayeni sakini. Uthi ngelanga lesabatha ngalesikhathi imindeni siyikhiphe esigodini sosizi, siyikhiphe, ithi imindeni nomndeni uye esibayeni sakubo. Ithi wena shuthi njengoba lesi sibaya kungekho lutho lapha, uthi shuthi uma siyikhiphe imindeni yakini ifike ilambe lapha. Ithi ingakho lihlupheka kanje. Uthi mntanami kulungile, uthi wayesesithela ngapha, uthi wayesebuya nembuzi, uthi wayeseyifaka phakathi. Wathi mntanami kunohambe engifuna seluhambe. Uthi wayesebedlula, uthi wayesebuka isikhathi, wathi hawu mntanami, sesingishayela isikhathi. Wathi labo nesi sebefikile emzimbeni wakho. Wathi kodwa kulungile mntanami, wathi ezinye izinto zothi uma ubuyile emhlabeni ngifike ngikutshele zona. Wathi kodwa uma ngibuka umzimba wakho, wathi lo mzimba usalungile ukuthi ungaphila ngawo. Wathi ngizokwakha kabusha. Wathi ubaba mkhulu uthi lathi uNyazi mntanami, ngifuna uma usubuyela emhlabeni uzohamba uqale phansi yonke into, uthi uyoqala izinsuku ezintsha, uyozulandwe yimini iy'ngane zakho seyikhulile. Uthi ubaba wayesehamba wasithela kwenye indawo amaNazaretha, uthi wayesedonsa ibhakede lalinegazi, uthi wasedonsa elinye ibhakede lalinamanzi, uthi wayesethatha inantsuka, uthi wayinamathisela udongeni, uthi kwakunodongo olukhulu, uthi wayeselinamathisela. Uthi ubaba uthi uNyazi lase lithi mntanami, lase lifaka iminwe lapha emehlweni. Uthi mathi malifaka, uthi wayesewakhipha amehlo lawa kababa omncane. Uthi uthi mayembuka, uthi uyambona, uthi uyalibona uNyazi liwaphethe amehlo. Uthi kodwa futhi uthi amehlo akhe uthi waphethe kodwa uyawabona. Uthi uyawabona ukuthi angcole kakhulu, uthi buka, uthi lamehla uthi bubuka zonke izinto engafanele ukubukwa. Uthi wayesewawasha, uthi wawasha kuleli gazi, uthi wayesewawasha emanzini. Uthi uthi wabeka lapha kule nantsuka, uthi wabeka lingana afana nje nomuntu. Uthi wayesekhipha ikhala lakhe, uthi waseliwasha, waliwasha, uthi waselinamathisela lapha. Uthi wasemhlephula umlomo, uthi wathi lo mlomo wakho uyanuka. Ithi ngoba ubudla zonke izinto ey'ngahlambulukile. Ithi ubukhuluma zonke izinto engafanele uy'khuluma. Uthi ubukhotha zonke izinto obungafanele uy'khotha. Uthi wasewuwasha lo mlomo, uthi wasewuwasha, uthi wasewumisa. Uthi wakhipha zonke izitho zomzimba, uthi wayigeza, uba umncane njengoba umakho, uthi wabona izandla zakhe y'gcwele usimende. Uthi wayiwasha amaNazaretha, uthi wayesemisa, uthi wayeseba umuntu, uthi wayeseyibona esephelele kule nantsuka le. Uthi wayesephefumulela emakhaleni akhe. Uthi wathi uma esephefumulela, uthi wayezedonseke eyongena kulo mzimba. Uthi wathi uma esesephefumulile uba iNyazi lwezulu liphefumulela kulo muntu olapha kule nantsuka. Uthi wayesephila, uthi wayesezizwa, uthi waphila, uthi wazizwa futhi ukuthi nalo buhlungu abe nabo, uthi sebuphelile. Uthi uthi uNyazi lase lifaka iminwe lapha esifubeni salo kulo. Uthi lase lidonsa intambo, uthi lase liyibopha esifubeni sakhe. Sathi mntanami, isikhathi kasisekho. Wathi uzogijima ngejubane ongazi ugijime ngalo. Wathi uzogijima ugijima, wathi khona la uzofica khona ithempeli. Wathi uma kwafika kuleli thempeli, wathi uzongena kulo, wathi uzobe sekubuyela kwakhe emhlabeni. Uthi wasemhamuza, wathi hamba, uthi wasegijima ubaba, uthi wagijima, uthi wasizwa isifuba savuka. Uthi wagijima, uthi wawa, uthi mayewa, uthi wahamba ngamadolo, uthi wavuka, uthi wagijima, uthi wawa, uthi wahamba ngamadolo. Uthi walibona ithempeli lapho, uthi wagijima, wathi esezofika ngakulo, uthi amphelele amandla, uthi wakhala.
uthi wakhala ngey'ngane zakhe, uthi wakhala ubaba, uthi wasigijima ngamadolo, uthi wathi uma ubona umnyango wethempeli, uthi wavane wayolala kuwo, iy'nyawo zasala ngaphandle, umzimba wangaphakathi ethempelini. Uthi wayesezwa into ebandayo eyikhuphuka ngey'nyawo, uthi yathi uma ikhuphuka lento yakhuphuka yathi yazophuma ngokhakhayi eNazaretha. Uthi kwase kukhala insimbi le ekhala ebuhleni, uthi yakhala insimbi yathi uthi yakhala insimbi yathi uma isiqeda, uthi wavane waphaphama esibhedlela semboziwe, uthi sekunguwe onesi nodokotela. Uthi wathi uma ivuka, uthi wangathi uyadlikiza, uthi bambamba, kwathuka abantu uthi babembamba, uthi uthi kwangazi ukuthi uyalele ufikelwa ubuthongo. Uthi wasekukhala le nsimbi lena, le nsimbi le yey'ngane le esheshayo, uthi yakhala le nsimbi yakhala, uthi wayesezizwi, uthi mesiyalizwa leli zwe lonyaka, wathi hawu mntanami, yathi khona into engikhohlwe ukuyenza kuwe. Wathi ngikhohlwe ukubuyisela isigubhu samathe, wathi uzohamba ube nenkinga yamathe. Wathi kodwa indlela ozosizakala ngayo ukuthi uphile, wathi kufanele wenze umthandazo ka-6, wenze umthandazo ka-12, wenze umthandazo ka-4 nomthandazo ka-9. Wathi iyona ndlela ozophila ngayo, wathi uzophila isikhathi eside ngiyokulanda mntanami, iy'ngane zakho seyikhulile. Wathi kodwa uma ungayenzi le nto, wathi uloku kufa kuzobuya. Wathi uma kwenzeke siyifika le nkinga yamathe, wathi othola amanzi abusisa ungahlukani namanzi. Ubaba omncane uma ngasaqhamuke lapha uhlezi ephethe isigubhu. Iyenzeka leyo nto leyo eNazaretha. Njengoba silapha ngizama ukuchaza ukuthi njengoba sikule nkolo, ngoba namanje asikakazi ukuthi yini le wayemkhombisa yona, kodwa lo nkulunkulu esiphambi kwakhe eNazaretha ukhona emhlabeni nasezulwini. Amen. Ngoba njengoba silapha fanele sazi ukuthi simele imindeni yakithi. Yonke into oyenzayo lapha, yonke into oyenzayo kule nkolo, ngisho unganikela impepho noma ngabe kuthiwa ugcina umsamo ekhaya, kodwa konke lokho akukho ozenzela kona wena. Wena uyobona ngoba usubongwa nje sebekuphi izinto, kodwa ungenzi into ngoba nakho uthi ulindele, ngoba wazi mhlampe uzohamba emhlabeni ungaphumelelanga, kusale kuphumelela iy'ngane zakho. Ngoba njengoba sikule nkolo similithe enye insizwa, ngizokhuluma le ndaba mase ngihlala phansi. Lezi insizwa eNazaretha kwakuyisikhathi sothingo, zazimthanda kakhulu uShembe, zinikela, zenza konke, zihamba imihlangano, zigida noma zikulayini, zazimayilandelana lezi insizwa, zimthanda kakhulu uShembe, zizihle yihlambulukile phambi kwaMaNazaretha naphambi kwaShembe. Kwahamba isikhathi, kwathi kumhlangano kaJulayi, zaseyigida lezi insizwa isonto lokuqala. Ukuthe ngesonto lesibili bathi beye emgidini, base bebone yodwa ingasekho, base bebuza ukuthi uSibanibani ushilo yini ukuthi ngeke agide namhlanje. Zawarisheka lezi insizwa zathi awukwenzakaleni ngoba iyaqala ukwenzeka le nto le. Zaseyigida lezi insizwa, zithe makupheli kushona ilanga kubusisa imigidi, zayifuna lezi insizwa bayithole edokodweni. Uma beya kule nsizwa bathi awuSibanibani nikwenze njani, umithisile yini? Ithi cha. Uxoshiwe yini? Uthi cha, akaze ngixoshwe. Ithi yini inkinga? Ithi ngiyakhumbula ngelanga sigcina emgidini, zilezi insizwa ithi ngathi mangilele ebusuku, ithi ngayibona ngihamba endaweni engingayazi. Ithi ngathi mangihamba kule ndawo, ithi ngase ngibona umuzo wawukhanya omuhle. Ithi ngathi ngizofika eduzane, ithi ngabona imindeni yakithi engasekho, ithi bayaphithizela, ithi ngibona omkhulu. Ithi ngase ngijabula ngathi awuShembe, ngiyaqala-ke ukubona omkhulu. Ithi ngathi uma ngizofika esangweni, ithi ngase ngibona isalukazi sasihleli ngaphansi kwesihlahla sikhala. Ithi ngase ngiphatheka kabi, ithi ngase ngingena, ithi ngathi ngiyanama ngibingelele omkhulu. Ithi base bedangala. Ithi ngase ngibuza ukuthi mkhulu lo gogo ohleli ngaphandle uhlaleleni. Bathi hamba umbuzo ukuthi njengoba ehleli uhlaleleni. Uthi wathi uma ya kulesi salukazi eNazaretha, wasibuza wathi gogo wahlala buhlungu kangaka yini, kwenze njani? Ithi hawu mntanami, ithi bengikwethemba, ithi njengoba ngilapha, ithi ngikhishwe ingenxa yakho emndenini. Ithi ngenzeni gogo? Ithi sithi lesi salukazi sathi masiphambi kwaShembe sesikhuluma indaba yakithi, ithi kwase kuphoqa ukuthi le ndaba kuzilunge kufanele kube khona umuntu ozophenduka kufanele babuyele emhlabeni, beyilungisa kuShembe emhlabeni. Bathi Shembe sobuyela kanjani? Wathi fanele nikhethe umuntu oyigazi lenu osemhlabeni enizomethemba ukuthi manje nimthume ephakameni uzofika yenze lento. Uthi lo gogo kuthe mase sesenza umhlangano wokuthi
sithathe isinqumo ukuthi ubani umuntu esomkhetha. Ithi ngase ngiphakamisa kuqala, ithi ngoba ngangisaba ukuthi makuphakamisa omunye uzokhetha omunye umuntu, ithi ngoba ngangifuna kube uwe ozoza lapha ekuphakameni uzosilungisela le nkinga esibhekene nayo. Ithi ngoba ngangibona ukuthi lo munye uzokhetha omunye umuntu. Ithi base bengikhomba bathi uthi ngase ngasho ngathi mina umuntu ozokwazi ukuyenza lento lapha emhlabeni usibanibani, ingane kaSibanibani. Ithi kwase kwenziwa isivumelwano ukuthi uyazi lo muntu njengoba ekhethwe uwe, mangabe engasayenzi lento lelo cala lothwala uzophuma lapha. Wathi lo gogo, hayi ngiyamazi lo muntu, ngiyamthemba lo mfana. Lo mfana uhlakaniphile, lo mfana ufundisekile, lo mfana uyahlonipha. Washo konke wafunga lo gogo efungela lo muntu lapha emhlabeni. Nangempela base beya kushembe ukuthi base bemtshela ukuthi siyocela Sibanibani ukuthi usiyele engaleni ukuthi kube iyona ezosikhonzela lapha ekuphameni, iyona ezosithathela lamacala lawa esibhekene nawo. Uthi kodwa wena uthema ufika lapha ekuphakameni wasunaka imigidi, wanaka ukuhamba imihlangano, wanaka zonke izinto zakhona, wangasinaka thina. Uthi kwaze wafika lapha kwaze kwaba yicala lokugida kwakho naloku kuhamba kwakho kwasekuphameni ukuthi ungasinaki thina. Uthi kwase kuthiwa yabona lo muntu ukuthi usenze njalo. Uthi base bengikhipha ukuthi njengoba ngihlezi lapha mntanami, ngihlezi ngesizathu sakho. Ingakho ngithi uma noma bethiwa uyingane, ungathi ngoba nakho ubona uma wakho nobaba wakho nogogo wakho nomkhulu wakho nawe kukhona into oyimele, mhlambe kubazali bakho nje bangamaNazaretha, indlela kwakufanele ukuthi kuphenduke wena ngoba wawuzothi ulandela abazali, kanti indlela usuzongena ngayo lapha ekuphakameni enkolweni kaShembe. Siyacela ukuthi maNazaretha singabantwana nabazali bathi mabethandaza basicelele kakhulu ukuthi sibe nesibindi sokuhamba le ndlela kaShembe ukuze noma nishiye emhlabeni sisale senza into okuyiyona. Inkosi ibusise nezweni. Siyakubonga Nkosi yethu, siyakubonga siyakubonga Khetha Nkosi yasebuhleni. Sukuma nokunibingelela nonke ahamente asehlonizela. Kade agcina uze esontweni ngiyasaba, kodwa ngibanjwe isikole. Ngizokhuluma ngomsebenzi owenziwa ubaba Nkosi uThini. Kwathi ngelinye ilanga ugogo esixoxela ukuthi ekhaya lo muzi lo khona manje wawungekho, wahamba wacela enkosini ngoba babebangisana bomakhelwane befuna ukuthatha indawo yasekhaya. Ugogo wahamba wayocela enkosini, kwasa inkosi uThini, kuthiwa inkosi enomusa kakhulu. Ahamba wayocela enkosini ukuthi cala ingenelele esimweni. Hhayi wathandaza ugogo, wamphendula inkosi uThini, yasho ukuthi ayithandaze
qhubeke kuthandaze anikele. Wathandaza ngempela ugogo, wathandaza wanikela, wakwenza konke. Kuzobe namhlanje leli khaya lisakhona. Ikhaya lenkosi uThini. Manazaretha, kuningi ngiyabonga kakhulu uShembe angenzele kona kakhulukazi kulo nyaka. Kuningi izinto ebengalindele ukuthi izokwenzeka kodwa kulo nyaka zenzekile ngoShembe. Kuthi esikoleni kuneqembu angazi noma ngizothi abaholi yini babafundi besikole. Mina-ke ngiyayithanda izinto ey'kanjalo. Kukhethwe kuphakamiswe amagama, kuphakamiswe kube khona umengameli noyisekela likamongameli. Mekukhethwe ayi nelami igama kuba ukuthi liyavela. Inkinga manje melivele lami igama livela nabantu abadala kunami and befunda i-matric-ke bona. Manje ngiyasaba ngithi hayibo ngoba kuyimini ingane nje la ngabe ngizoyenza kanjani. Lufika usuku lamavoti ngiyasaba nje kakhulu. Ayi isikhishwa lomnyaka ngithandaza ngithi Shembe Nyazilezulu uyawazi umkhuleko wami wamihla namalanga ukuthi lento le abazoyivotela ngithanda ngenhliziyo yami yonke. Uyawazi lokho Shembe Nyazilezulu umkhuleko wami wamihla namalanga. Hayi ukuvote ngiyaqhaqhazela. Kuthe mengingena hayi kusho ukuthi kube lami igama eliba phambili. Ayi Manazaretha mengakhuluma ngoShembe aze kusekuseni. uShembe Manazaretha uNkulunkulu impela, hayi nami ngiyakufakazela lokho. uNkulunkulu ngempela inkosi imizweni. Vothelani ipilongo abatele ipilongo Sokubana uyikhetha inkosikazi lezulu. Lokho ucela phulunga lamagubane isibongo wakhona la ekhaya. Ngibingelela ihamete, ngibingelela umshuna, ngibingelela umkhokheli. Ngibingelela bonke abantu abakhona ngaphansi kwalesi sihlahla ngaphansi kwalawo matshe. Inkosi uThingo, inkosi esizalelwe kuyo, iningi lethu nje lapha. Noma singayazi kahle imisebenzi yayo kodwa sike sizwe noma ngizothi sayizwa ikhulunywa. Kunetshumayelo yayishumayelo inkosi uThingo. Ithi inkosi uThingo kwakunonogwaja. Unogwaja wawuhlala noXamu bengabangani. Kwase kwathi ngenye imini bezihlalele lezilwane kwase kuqhamuka imbalase. Yasiyabaleka uXamu ungena emanzini. Yasiyabaleka nonogwaja ungena ehlathini. Bathi mase bebonana ngakusasa. Ubuza uXamu ethi mngani wami usinde kanjani izolo? Wasuthi unogwaja hayi mnganami ngibalisizwe ijubane lami ngangena ehlathini.
Masiyabuza nangu unogwathi usubuza uxamu ngapha. Wathi wena mnganami usinde kanjani? Wasiyasho uxamu wathi hayi mnganami mina ngivele ngathi ipheshe ngangena emanzini. Kwase kwaba khona into eyididayo unogwathi wasiyabuza wathi hayi mnganami. Kwenzeka kanjani ukuthi uma uphuma emanzini uphume lawa holoholo amangaka? Wathi uxamu hayi mnganami. Hayi ngoba ngisuke ngigeza kula manzi ngisuke ngizocasha. Kunencwadi uthingela liyifunde balisho lentshumayelo lithi noma omubi engaphatha ngokuhle akayokufunda okuhle. Iqhubeke ngeke ngikhumbule kahle lencwadi. Ngibhekise ngapha kwabafundi labo dadewethu esikhula nabo. Kule ngubo esigqokile emhlophe azizile uzocasha. Ngizocela ukudla ithuba ngicele nje incwadi ibe yini. Amahubo 1 ivesi kubo 1 kela ku 3 kobhuti bethu abadala. Bodadewethu abafowethu asizile ukuzocasha masigqokele ngubo sizokhonza ushembe sisekupheleleni masigqokele ngubo ayibongozi. Asithi masingena la ematsheni obukwenza ngaphandle kusale ngaphandle. Kepha uthi masungenile uthi masungenile ematsheni mase futhi yazihlukanisa xa ufundele futhi Isabelelo 1 amakhulu. Uyabusiswa umuntu ongahambi ngokuyalwa kababi. Ithi le ncwadi uyabusiswa umuntu ongahambi ngokuyalwa kwababi. Konqhubela futhi. Ongeme endleleni yezoni. Ongeme endleleni yezoni. Wawungena emanzini Nazaretha engcwele zehlukanise. Qhubeka futhi. Ongahlali nasenhlanganweni nezigangi. Ongahlali nenhlangano yezigangi. Kanti ukuthokoza kwakhe kusemthethweni kaJehova. Amen. Sisandinda wasimisa abashiya abephuza sanandela enuphungezise wena mntu omusha ohleli lapho usangabaza uthi ufuna ukubona umngane wakho uzoyikhethani inkosi usekupheleleni osibusisa amazi. Oni mike phela. Ukuphakama kwami ngathi bengingaba kuhle kwabangcwele. Lo ngaphambi kwenu kuyaye kube novalo kakhuluma ubhuti. Uthi buyele uhlale phansi. Lo ngaphambi kwenu cishe ngifika okokuqala la ekhaya sengamahlandlana athi awabaleke impela ngifika ngathi mangichaza Mike le. ngathi Khuluma ngani? ngathi mangichaza okokuqala
ngathi igama lami nguHazel. Igama lami nguHazel. Isibongo sami ngowakaMakhoba. Ngivela Olundi la ngivela khona. Ithempeli lami iTsingeni Thempeli. Ngaphansi komkhokheli kaMakhoba ehamba nomfundisi uButhelezi nomshumayeli uDlamini. Kwathiwa-ke ekhaya la ngivela khona mina nesakutshelwayo kwathiwa uShembe akadluli. Yebo siyasho mangabe sekhotheme sithi sekuhlela inkosi enhle esihlabeni kodwa kwathi uShembe ushintsha ibhantshi. Ngaleyo ndlela bathi akubi nankinga mangabe uzoshumayela ushumayela ngey'ndaba zakhona la ekhaya ehleni bamaNazaretha noma ngathiwa ushumayela ngayiphi inkosi yize kuyisikhumbuzo senkosi uThingo kodwa mangabe uzoshumayela ngenkosi osayikhumbulayo intshumayelo yayo lisuke lingekho icala lamaNazaretha ayibonge inkosi. Ngathi ngila ekhaya-ke kukhona lento engicabanga ukuthi inhle kodwa ayenziwa ngale ngakithi angiyazi-ke lwana engafike ngayibona la ekhaya leyo kahamba vangeli. Ngaxosha lapho intshumayelo ezimbadlwana kodwa kwathi ehlala ikhanda kakhulu namanje eyenza ukuthi ivuke lento ukuthi ngoba kufanele ukuthi ngikhulume ngenkosi uThini. Wathi umgcotsho noma ngingasakhumbuli ukuthi kwakuyena muphi umgcotsho kodwa wathi uma efika la ekhaya wathi kwakukhona omunye ubaba ngizombiza ngobaba kule minyaka engikuyo mina wathi lo baba lona wayesebenzela ey'ntabeni zaseGoli. Mayesebenzela ey'ntabeni zaseGoli lo baba lona wayediliva impahla ngapha eThekwini. Uthi lo baba lona mangabe ediliva impahla ngapha eThekwini wayisusa impahla eyilethe lapha eThekwini eMabomvini. Uthi lo baba lona wathembisa emndenini wakhe wathi uzodlula adlule ababona. Wahamba lo baba wayezodiliva impahla wafika la wayediliva impahla uthe esebuyela emumva kwasho ukuthi indlela imbi idlula ngasehlathini indlela ahamba kuyo. Uyadrayiva leli loli elikhulu alidrayivayo uthi wathi kusenjalo uthi wavinjwa zinswelaboya amaNazaretha. Uthi wathi masimvimba lezi inswelaboya uthi bathi akashiye imoto khona lapha emgwaqeni bese angene ehlathini. Kodwa maNazaretha ngaso sonke isikhathi mangabe unoShembe eduze kwakho uma ummemeza ngey'khathi zonke azibekile uyakuze akusindise uyayilalela imithandazo yakho ngaso sonke isikhathi nokukhala kwakho uyakuzwa maNazaretha. Mina kukhona konke uShembe angenzele khona ngiyabonga kukho konke ngoba nokuphila kwami ngiyacabanga ukuthi isizathu sakhe. Uthi wathi uma bemvimba bemngenisa lapha ehlathini uthi wasengena ngaphakathi kuleli hlathi uthi base bemhlalisa uthi ukudla lapho kwangesikho ukudla okudliwa abantu. Lwangela ucingo ekhaya lufonela kumlungu ukuthi hayibo uSulumane nange engafikile lapho ukhona ngapho wathi hayibo ubethe uzodlula ngapha ngasekhaya kodwa futhi akaze afike nangapha ekhaya nalapha akaze afike. Zahamba iy'nsuku waphoqa ukuthi abomndeni beyisukumele manje lento. Basukuma abomndeni kwathiwa udaba fanele luyobikwa enkosini uThini. Kwaqoqana labo abambalwa bahamba baye enkosini uThini ngomaNazaretha. Bathi uma befika kuShembe kuthiwa bafike bayibika inkinga ukuthi baba kunomuntu okanje ohambileyo eyodiliva umthwalo akabange esabuya akabuyele emsebenzini nasekhaya akafikanga sicela ukuthi inkosi kube uwena ophuma nesisombululo ukuthi senze njani. uShembe akahlulwa yilutho negama eliphumayo ngaphakathi kule ndawo noma eliphumayo ebuhleni bamaNazaretha alikho ngaphandle kokuthi kuthiwe inkosi kubusise. Ulithatha kancane mawulithatha kancane ngendlela yokuthi usuke ulibuleya ulibone ngathi lincane kanti lisuke lingelincane neze. Kuthiwa bathi uma beyibikela inkosi le ndaba lena kuthiwa yayisithi inkosi hhayi kulungile ngizobuya naye ngoLwesithathu anothi ngoLwesithathu ekuseni liqoqe wonke amaNazaretha endawo nikhuleke uzobuya ngoLwesithathu kodwa mina ngizomlanda ngoLwesibili la ngizomlanda khona. Kuthiwa baba bukani emehlweni bonke bedidekile bathi baba engathi sibona ngathi ubaba akayizwa kahle lento esiyishoyo sithi thina baba lo muntu useney'nsuku ey'ntathu
akekho asimazi ukuthi ukuphi. Yathi yebo bantabami ngoba uShembe mayemile ezwini lapho usuke emile. Yathi yebo bantabami ngiyanizwa kodwa ngithi ngizomlanda ngoLwesibili. Uzawufika lapha ekhaya ngoLwesithathu. Anoqoqa wonke amaNazaretha aseduze ebese nenza uvuka nathi. Siyakoleta amaNazaretha kwathiwa siyakoleta uvuka nathi asiwenzi. Abanye bethu basuke besavuka ngo-9 basekuseni. Sizavuka phansi. Asiwenzi uvuka nathi siyakoleta phambi kaShembe. Ngoba lezi khathi zonke zinomsebenzi wakhona. Manje njengoba kufunda umthandazo nje ngiyezwa ukhona umkhulu omdala obekholwa khona kule nkonzo lena umkhulu omdala usewendlule emhlabeni. Kodwa kuthe makufunda umthandazo ngamuzwa ngathi uyangembatha ngafikelwa zinyembezi. Ngoba umkhulu manje mayefika uzothi umkhulu ngizohlala lapha ukuze ngizokwazi ukuthamela nansi inkonzo yasemini. Angizazi mina ukuthi ngubani ukuthi umkhulu bengaze asuke azokhetha mina. Nalokho kuwukuthanda kwakhe uShembe angeze ngalibeka icala. Kuthiwa maNazaretha bawenza uvuka nathi kuleli khaleli kwamaNazaretha aseduze asendaweni ayenza uvuka nathi bathandaza waphela umthandazo. Basifunda isihlabelelo sikavuka nathi bawufunda uvuka nathi bawuqeda baqede bathandaza bathe lapho sebelahlekelwe ithemba sebethi sesithandaze kumamasi asazi noma ngempela kuzokwenzekani. Kuthiwa wayeseqhamuka lo muntu olahlekelayo ibonke Nkosi kaNazaretha. Esiwushunyaya eswayo kuthiwa wathi maseqhamuka bamangala bonke abantu kuthiwa wangena endlini kuthiwa bamangala bonke abantu bephuthuma ukumbuza ukuthi engabe uvelaphi. Kuthiwa wahlala phansi lo muntu kaJehova kuthiwa wathi kade ngifika nenkosi. Kuthiwa wathi hayibo inkosi asiyibonanga nje thina sibone eqhamuka kuthiwa wathi ingishiye lapha esangweni. Mabembuza beqala phansi indaba ukuthi kwenzakaleni usukephi kwayaphi kwagcinaphi. Uthiwa wathi mayeseyichaza le ndaba wathi ngaqeda ukudiliva umthwalo ngathi ngibuyele emuva nezwi lalingekho lihle kahle bangivimba abangivimbayo bangifaka kule ndawo le abangifaka kuyo esehlathini. Wathi leli langa uShembe afike ngalo ezongilanda ilanga langoLwesibili kwakuyilanga lokuthi ngakufanele ngiqonqele isifikile ekhanda. Abantu ebengihlala nabo akusibo abantu abaphilayo ilabo abantu abafishane. Wathi ukudla bengikudla lapha ehlathini akusikhona ukudla okudliwa abantu ukudla okudliwa zilwane vele. Kuthiwa babhekana bodwa emehlweni ukuthi hawu uthini wathi ngoba ngisho nje ukuthi ngoba ngifika manje ngifika naye ayibonge Nkosi. Asinayo inqaba amaNazaretha ngaphandle kwakhe. Konke asikulethe kuye ukuthi konke kunesikhathi. Manje siyasivilaphi ukuqonda lokho ukuthi akuzi kanye kanye konke. Ngoba yonke into ekhaya isebenza ngesikhathi sengizocela ukwehlela ngezansi inkosi ibusise izwilayo amen. Bantwana benkosi siyabonga. Abantwana sebekhulumile kakhulu. Inkosi babusise. Sengathi singajwayele ukuthi masuke sinika inkonzo umuntu usho indaba eyodwa ashayiva iselilodwa ukuze nabanye bethole. Ayibonge Nkosi. Masuke ninika inkonzo yofakazi alifundi iBhayibheli. iBhayibheli ulifunda makuyinkonzo kuyeyakho nosibani bani. Kodwa inkonzo yofakazi nenkonzo yesikhumbuza sifunda iBhayibheli. Mawukuthi khona incwadi oyaziyo ufisa ukisho uyihumusha ngomlomo kodwa akuze
kuthiwe usuyafunda iBhayibheli. Sise-college-ke siyafunda. Siyabonga ukukhuluma okuhle, nikhulume kahle. Ithemba likhona ukuthi leli sonto leli lizoqhubeka. Ayibonge Nkosi. Socela-ke ubhuti uThobani Ngubo asihole ingoma ka-108 Inkosi Busa Ukuphakama Kwebandla. 108. Ingathengwa ngubani ingathengwa
Shembo engcwele Nkosi yezulu siphambi kwakho Inkosi siyacela enkulu yakho yesaba. usibonga Siyabonga sibonga Nkosi Musa nothando lwakho usithande ngayo siyacela Nkosi loba amagama ethu encwadini yakho loba amagama ethu encwadini yokuphila chitha Nkosi izitha zethu ey'bonwayo nengaboni sibheke Nkosi isiphila qinise Nkosi amakhaya ethu qinise nokukholwa kwethu konke lokhu beshe siceleka ngezathu shaka Amen. Asibheke Nkosini. Baba uNkulunkulu mkhulu siyabonga ukugcina. Sibonga inkonzo yakho Nkosi yamakhosi. Yesabatha siphela noswele ekuseni Nkosi kuzoba imanje Nkosi. Uthando sithande ngalo shemba singenela amakhaya ngamakhaya. Wasidoza ngosezeko zakho yesabatha sicela shemba ingcwele esandleni lizozophila. Nkosi size kuwe Nkosi akekho omunye Nkosi asinanyethelo ngiyazizwa ngaphandle kwakho sikhoselise usho sigone shembe ongcwele Nkosi noma sishilo kodwa nqaba nathi Nkosi komuthi umele engabona siyacela Nkosi mase siyenza lapha Nkosi wakho Nkosi icela sizoyicela kuwe konke Nkosi saze sonke ukuthi siphisane sicelane cela usenqabelise anyazizwe ingcwele ngey'khathi zonke sesophuma Nkosi sibuyele emakhaya iphume nathi kumele siphephe sihlenge Nkosi usefihle Nkosi uphinde sibuye sahlangana Nkosi nenyama cela Nkosi usiphe uthando Nkosi nokuvala nokuhlonipha namandla kwenqobe impi yomubi Nkosi konke ucela ngasenza senkosi kushembe unyazo uzophakathi amen Nkosi sibusise